Uzoba ubaba olambaba. Ubaba lo olambaba kushuthi kuleminyaka engisho ukuthi 8 or 10 years. Yes. Abe nokungibeza ngokucansi. Una 10. Ngicabanga ngangina 8 or 10. Yes. I'm not sure ukuthi ngangina eminyaka emingaki kodwa ngoba ngazi konke okwakwenzeka ngase sengikwazi ukukhuluma. Ngabikela ngabikela uma ngosuku lokuqala. Yes. Umama wahamba wabikela ugogo okuyena uzalo ubaba le esigodini sendawo yangakhona ngaboka sisixolile siphekeleleke khona ke lapha emzini wenduna yendawo ukuze sikwazi ukuthi ke udaba lethu sihandover ngendlela okuyiyona yona ngoba thina kuumsebenzi wethu njeka nomkhandlu ukuthi awufiki uze kuthina uzothula udaba lakho bese kuba ukuthi ke siyalilalela liphelele kanjalo but sifuna ukuthi uma ngabe uthula udaba lakho kuthina sikwazi ukuthi silisebenze kuze kube wena uyasizakala. Khumbula ke ukuthi udadewethu uxolile simuse kwicounseling ngemva kokuzwa izinto ezishaqisayo ezimhlukumezile njengomuntu esifazane esemncane sase sithi asimthathe simuse kwicounseling kodokotela eThekwini laba baluleka ngengqondo njengamanje ke sila esigodini sangakubo ukuzohandover ke udaba lakhe kumathula okuyena oyinduna yalesigodi esikusona namhlanje. Sesifikile ke ekhaya khona la emzini wenduna sesizodileka ke silungiselela ukuthi ke silethuleke udaba ngokusemthethweni. Isizulu sithi injobo enhle ithungelwe bandla, meaning umuntu nomuntu emhlabeni uyamdinga omunye umuntu ngoba umuntu ngabantu. Ningizimu Afrika asimbingelele igama lami TK Zuma, igama lohlelo umkhandlu wesizwe. Iyasinda inkosi la eduze kwami ndaba ezitha ngathi ushunqise kakhulu namhlanje. Hayi ngihamba nenyanga ezulu. Asinibingelele Ningizimu Afrika kodwa ke ngokukhulu kuyithoba ngibingelele amalunga omkhandlu wesizwe usihlalo womkhandlu undaba ezitha inkosi yesizwe usabelo umnikathi bese ngibingelela futhi nonobhala sanibonani. Sithola. Siphinde yahlangana. Hayi ngiyahlangana. Asibingelela abantu. Sekuzoba umkhuba wethu nje ukuhlangana. Kodwa futhi umhlangano omuhle phela lokho umhlangano okwakhe. Kunjani ukube kuthiwa umuntu uvumelekile ukuncoma umuntu besuke seganile ngabe siyahalalisa nje la kumakhosazane manje akuvunyelwe siba protocol kodwa ke cha nisikhanyisile siyabonga Bonga thina. Siyabonga kakhulu siyabonga nje ukuthi seyiphinde yahlangana namhlanje na ke siza ngodaba futhi lukasisi kodwa ke ngaphambi kokuthi sigeqa amagula ngizocela ukuthi usisi achaze bingelela ababukeli asitshele ukuthi ubani usuka kuphi. ngibingelele cela uqale ngikhuleke indaba zethu bese ngibingelela umkhandlu wesizwe igama lami ngoxolile ngokwabiyela kokuzalwa ngizalwa endaweni yaseNemot kwayanguye phansi konkosi yakwabiyela esigodi sami enqanyeni. Ulokhuzana umroza wangakini umroza lo wokhoza Uzimdola. Uzimdola waseshona washo okay futhi wabo wathi hey Rosa owaseMathambeni. Okay. Uzimdola wasobuka. uzumdola lo bafana omusho Ayena nongakithi kuzimdola umndeni wasekuhlukana ingqoko nje kuphela. Okay siyabonga. South Africa asithathe ithuba impela sinibingelele again emkhandlweni esizwe kuyintokozo ke kumina ukuthi ke ngiqongwe abantu abasebenzile nabakhulu nje kakhulukazi ezweni ekwenzeni nana kahle nje sizweni ngikhuluma ngonobhala bomkhandlu wesizwe uMabiyela Mthembu noNqamalala uZuma uTK Zuma uthisha wesizwe omkhulumeli womkhandlu. Cha namhlanje udaba esingalo njobe shilo nje uNqamalala ukuthi sengodaba likadadewethu la ozosichazela ukuthi yini labhekene nayo empilweni yakhe nalokuthi singamsiza kanjani ngoba into ehlukile ngathi nje wasiwumkhandlu asigcini ngokuthi sililalela udaba lomuntu but siyalilalela
ebese sifuna ama solutions. If kufanele sisukume size siyofika nasendaweni esigodini sangakini siyakwenza lokho ngoba thina singokwakha isizwe. Dadwethu awusidwebele nje isithombe namhlanje nokuhlezi nathi namhlanje. Ndaba ezithi ngibhalele umkhandlu wesizwe ngokubona kusizakala abanye abantu. Kahle kahle nje bengumlandeli wohlelo wesithembu. Okay. So ngaze ngagcina sengibona le advert. Kanti ade lokhu ngifuna ucinga ukuthi kuphi la engasizakala khona kulesimo esibhekini nasekhaya. Yes. Ekhaya umndeni ngathi mkhulu. Kodwa esayidini la kwethu sesisele sodwa ngasekho abazali. Right. Nice. Ahlise umoya. Akahlise ngamanzi akho la. Ngoba kufanele ukuthi uchaze ukuze uzolekeleleka. Kufanele sikwazi ukuthi isizwe ngendlela futhi yokuthi ukhululeke, ukhulume nje ukhululeke ukuze sizobona ukuthi umnyombo siqhumbuza kanjani lelithi. Ithumba, yes. Kushuthi ngingaqala nje ekuqaleni. Yes. La engiqale khona ukuhlakanipha ngabona ukuthi izinto ayihambi kahle. Ngicabanga ukuthi bengina 8 years or 10 years. Yes. Ubaba bawu4 esweni sikagogo. Ubaba ulamana nobaba. Wowami ubaba uzala mina mdala. Umdala wena oyinkosana. Bese kuzoba ubaba olambaba. Ubaba lo olambaba kushuthi kuleminyaka engisho ukuthi 8 or 10 years. Yes. Abe nokungibeza ngokucansi. Una 10. Ngicabanga ukuthi ngangina 8 or 10. Yes. I'm not sure ukuthi ngangina eminyaka emingaki kodwa ngoba ngase konke okwakwenzeka ngase sengikwazi ukukhuluma. Ngabikela umgogo, ngabikela uma. Ngosuku lokuqala. Yes. Umama wahamba wabikela ugogo okuyena uzala ubaba. Mayimbikela ugogo wangayizwa leyo. Amagama wabhekisa mama wakho ukuthi umama uzohlakaza izinkani zakhe. Igcina ingakholakali lonto ukuthi into eyenzekile abe namagama ugogo wabhekisa kumina. Kusho ukuthi ngiqine kakhulu ngoyini yabo nje kube namagama amaningi awakhulumayo. Igcina ingakholakali lento kanti uzophinda phinde. Mayephinda umama kulezo nsuku engekho wayekubo. Ngihambe ngiyobikela umama wamakhelwane. Asukuma umama wamakhelwane aphinde futhi amtshele umama aphinde abuyele gogo. Aphinde futhi ugogo angakholwa lokho. Maye ngakholwa ugogo umama baba lokuthatha athi umthwala abuyele kubo athathe mina sihambe sikhaya umama. Kushuthi uthi umthwalo ngenxa ukuthi kushuthi ubonakala njengomuntu oqhathayo wena. Yebo. Sihambe sikhaya umama. Masifike ekhaya umama kushuthi ngenhlahla futhi ugogo lo uzala uma wayesakhona naye. Yes. Aphinde sibuye. Ngisale mina ekhaya umama babuye bona. Bebuyele ekhaya kwaBiyela. Babebuyele ekhaya kwaBiyela. Shuthi ukuthi kwakhulumeka ini akazanga. Ngoba akukho kwenzeka. Ngosikhathi manje umuntu uyabuka umuntu mayesuke enza into efana nalo uyaboshwa. Yes. Kube khona izinto ezenzakalayo. Yes. Mayebuya ugogo angithathe ngiyakhumbula nje engisesibhedlela kwaMagwasa. Ngangazi ukuthi kwenzakalani. Nemnyaka sekuphinda. Ngikuleyo mnyaka nje. Between 8 to 10. Yes, ngikuleyo mnyaka nje. Yes. Hayi. Kube sengathi into egqitshwayo nje ingakhulumeki. Ngingaphuma isolution nobaba even babo ongizalayo engakunakwazi ukukhuluma. Ngisimo sokuthi ugogo ubeba overpower kakhulu baba. Okay. Qhubeke lento. Hlahla leyo ke uNkulunkulu
uyakwazi ukuthi into mangabe ifihlekile afuna ukuthi ivele. Kuthi nje futhi ingakabi isikhathi eside anukubeza ingane yakwamakhelwane. Sembaba. Ayinukubeza ingane yamakhelwane kushuthi ngabe kushuthi wayenukubeza iphindelela ngoba nakhona umama wayo wayibona ingane ngoba isiguli siphuma uduti esithweni sawo sangasese ahamba ibhedlela kuvele igcina ikhuluma ingane ukuthi hayi sibanibani angakwazi futhi ukukhuluma lo mama. Ingakanani ingane yamakhelwane? Ayincane kunami. Incane ngoba incane nje namanje incane kunami. Shuthi yona ekuwo 7 mhlambe 6. Mhlawumbe kwaku 3 4. Ngoba incane kunami. Incane ayingilama ayilami nalabo abangilamayo. So nakhona futhi lapho ugcina umama lo angakwazi ukukhuluma ngaleso sikhathi umkhonyana wakhe usanda kushona naye mncane ganile akazi ukuthi kumele enze njani athule. Ikhulunywa kodwa lento iyakhulunywa ngalana ngala akekho ufuna ukuphumela obala ukuthi kwenzakalani. Sengihlakaniphileke lapho. Sengiyabona ukuthi la sekuno-wrong nalana. Uphinde futhi kwenzeka vele ahambe ayokwenza enganeni kamalume wakhe. Hayibo. Esithathu manje. Esithathu ayokwenza enganeni kamalume wakhe. Nenhlanhla ingane kamalume wakhe abonwe yingane izingane engodadewabo walengane ekwenza. Yes. Siphuma lento iphuma ke lezi ingane igijimeni zosho nangubani enziwa nothuku bani. Ula ke ngaqala khona ukubona imveni yamaphoyisa ifika. Ngoba yalandelelwa lento ingane yakhuluma yonke into eyenzekile nalezi futhi zakhuluma ukuthi cha sibona wani nje waboshwa. Eboshelwa ke le ntombazane leyo. Eseboshelwa leyo kugcina ke. Wena nje nalomunye kwenzakalanga lutho. Ekhaya nje mina sengumuntu onenyama embi noma kwenzakalani akekho ngoba mina ngaqaba amanga. Ahlale engazi ukuthi isigwebo sakho sihlale kangakanani. Ngoba ngiyakhumbula eseqala kabusha. Esebuyile ejeleni. Esejele qala. Oseqala bohlo igama lelo kuvele ejele. Ngiyakhumbula nje seqala kabusha. Kodwa ngingabanga ngisakubala ukuthi iminyaka yakhe ibe mingaki. Okay. Ngithe ngizwa kwathiwa ubaba uyahamba uya ejele kuthiwa akazosayina uyaphuma. Ubaba wami umzalayo. Uyaphuma uzosayina kanjani? Hayi kwasho ukuthi ke asitshelwa lutho sezingane. Bayakhuluma bodwa abantu abadala siyabona bayakhuluma nalapha ekhaya kuma wakhe nangala. La enqala umnothisa khona ubaba uthema esesiphumile ngoba waphuma mina ngangekho bese ngiqala amatoha. Wafika unyuye ngathi wawukhuze esekhaya kulo nyanga ephuma. Ngazwa kuthiwa nje ufikile ubaba uphakathi ekhaya ufikile ubaba uphakathi ekhaya mayifika kusho ubaba ngicabanga ukuthi lona wagadla ngalo. Wabe sembize semtshela ukuthi ngemfowethu uyawazi amacala akho. Okufanele uwalungise la nala. Kwaba u6 months ehlezi nobaba. Hey, South Africa, udaba ngiyaluzwa la dadwethu lunzima kakhulu. Uvele ungazi kuphele amazwi ungazi ukuthi esimene esikanje uzokwenza njani. Kodwa sihlele ethembeni lokuthi njoba nje eselilethile udaba lo emkhandlweni uzokuyithola ipeace enhlizweni yakhe ukuthi ngathi sikwazi ukungenelela ngokuthi simlekelele ngokuthi mhlambe agcine kuba khona indlela yeclosure ayitholayo enhlizweni yakhe. But sizozwa nje naye ngayo ukuthi yini afisa ukuthi alekeleleke yona khona ngiqhamuka lokusala. Hayi kunjalo nje indaba ezithi kunjalo. Mabiya angazi indaba ezithi angazi ngimangele. Ngesihluku nje. So umuntu wesilisa owumzali ngoba phela ubaba wakhe. Ubaba yes. Qiniso lisho njalo. Yabona ngoba esethena nje manje akaze ubaba wakhe esephumile ejele ahlale naye inyanga ezisithupha
kusho ukuthi kusekuningi okuzayo kusafanele sizwe ukuthi emva kulezi inyanga lezi ephumile ejele shuthi akafundanga lutho ayikho into ayifundile yena inkathi eboshiwe ubuyile noma ubeney'nsongo noma ubene-enga yokuthi wagcine eboshiwe kusukela kanti naye wayebalwa kubantu abathi owamnyokubeza. Yes, yena-ke bese emphatha kanjani leso simo leso. Mhlambe sisalapho angizami ukuquestiona i-justice system yase-South Africa ngoba negama lejele liyachaza ukuthi ithi rehabilitation center iqala kabusha so abantu basuke bezohlonyeleliswa ngokwezimilo so uma ezophuma njengoba usise echaza ukuthi ukwathiwa ubaba kezosayina uzophuma awusakhumbula kwaba isikhathi esingakanani ehlele so kwathiwa uzophuma kushuthi ukuphuma kwakhe kwaba iparole so kungenxa yokuthi wayesese isimilo sakhe sesihlomilesile ukuthi abayanga ukuyotestify as ukuyo-add bona njengabantu abanukubezwa nabo ukuthi lo okade emnukubeza akusiwo oqala usengowesithathu uyabona ngoba nalokho phela kuya-add esigwebeni somuntu mhlawumbe kwi-justice kwavela lo amgwetshwele lo abonakala ngale nkathi enza lento and kuleli side likasesibabe ne-pressure yomndeni lento eyenziwa miningi imizi ehlezi phezu kwento kanjalo yokuthi kube khona umntwana onokubizwa egcekeni bese kuthiwa wena ingane yakho mhlawumbe ayigqoki ingane yakho ihlulwa uyiphatha ingane yakho inayo indoda yazi ukuthi ilala kwabani kususwa kanjani ukuthi ukwenzile kulungile lo unayo indoda kodwa lento le uyenzile emntwaneni kodwa ngiyacela mabiyela mawukuthi usengakwazi ukuqhubeka mama uchaza ukuthi ungani ukuthi uhlale nobaba izinyanga ezisithupha nanempilo eniphilile-ke kulezo nyanga lezo ugogo uphi uthini ngaleso sikhathi ugogo wayengasekho wahamba ugogo esaboshiwe uboshwe ngo-2022 inyanga noma ngasayikhumbuli ngoba uboshwe ngo-2022 gogo ade eshona ngo-2022 July. Okay. Yes. Waboshwa-ke yena mayiboshwa mayibuya kulo 6 months angawuqedanga ihlezi nobaba engicabanga ukuthi kushuthi kwaba icala lokuthi ubaba aqala avule umlomo ukuthi lungisa-ke lapha yakha kumama sizama ukubuyisana wenze ngendlela yesiZulu-ke kugezwa ngazi kanjani kukhishwe lezo zinto lezo uphinde ubuye uzogeza amagceka la ekhaya ney'ngane lezi nazo fanele ugcine uyigeza zonke ezikhalayo yes nalaphayana futhi nakhona uphinde futhi uye khona bese ngitohoza edrobheni ethuba lethe eklinikhi wangena ikhona kulwisini bathuthi ubaba mshayele i-ambulance ngathi mina ubaba ne-ambulance wathi mama nama ngazo yangithusa ukuthi akazizwa kahle nangempela ngithi mina angizomshayela i-ambulance uzovuka kusasa aye kadokotela vuka naye kusasa ezidrobheni ngizozama ukuthi mina ngicela umsebenzini ngimlethele imali ukuthi aye kadokotela maye lokhu uza Friday ekuseni ngilindele ukuthi uzoya kadokotela phinde futhi ungene u-call back hayi ukuthi ubaba beze ambulance izomlimaze imoto izomkhamba emkhahlazi inhlanhla adlule eklinikhi la engakhona ngale ambulance ezothatha omunye umuntu babedlula hawo baba unjani munje athakazi ulimo mayikhuluma ungacela umlomo isisu siyakhukhumala ubaba okuzalayo ubaba kenzalayo inhluphe lento kwenzakalani hayi ngibabona badlule ngiphuma emsebenzini ntambama ngiyobona iFriday wangena Friday ngolesithathu wahamba nje ezohamba ngolesithathu ngakuthola ukuthi uyidliso uma ngabe sekuphuma ama results ukuthi umuntu ubulewe yini ngathola kuyiMonday ngifike esibhedlela ngiyabuza ku-sister ukuthi kwenzakalani ngathi kunopoison awutholile ubaba kodwa sisazoku-double check sibone ukuthi inhloboni kaphoyisi noma sizomlungisela ingwelezana
ngisalinde lokho ngolesibili mangifika kuyena ngithi ngizama ukukhuluma naye ngimbone ukuthi ungilahlisa ithemba ngimbone ekhipha inyembezi ngibuyele emsebenzini kusese ngisebenza naye ngimtshela hayi lo yami umuntu olapha esibhedlela kuyena wethu ubaba ngikaze ngibone ekhipha inyembezi ngathi hayi ubaba uzoba right shouldn't be khada ngathi lutho ngolesithathu ahambe mayehamba ngolesithathu nje ngangena esibhedlela ngingenelwe i-college abo 3 ingena i-college ngene esangweni thawu kuphi ngisho ukuthi ngisegate-ini athi hayi kuba usegate-ini angisezuqhubeka saluze udini uma ngiyafika baba akasekho yo usedlulile emhlabeni sedlulile emhlabeni sibuyele ekhaya noma nasibuyele ekhaya nomama ukuthi nje ngisalungiselela ukuthi fanele ubaba abekwe ngigibelile etheksini ngilungisa izinto yababa ngiyehla ngenyuke ememoto ngikuthole ngiyihambela ngingayanga ukuthi ngithathe ibhodlela ngathi ngiyohlola ngathi umntana msuke emva kwami basuke emva kwami kwenze njani bathi hayi suka mntanami uyangisenda ngisho umuntu omdala ekhaya kwenzeke kanje ngiqale ngidume kakhulu ikhanda futhi sithi kanjani udokotela ungitshela ukuthi nginopoison ubaba uzosuka uzongitshela ukuthi ubaba udliswe isandla esirongi kudini esidalwa ngoba umuntu owenze lento bekafanele akwenze ngiyibuza ukuthi kwenzakaleni ubaba ube umuntu ubephuza utshwala kodwa bengasiphuza isiZulu engabaphuza bephuza isinofu kuphela futhi ubengashare namuntu ezasho naye athi isizathu sokuthi ngingashare namuntu ngoba ubaba wami beyidona inkosi so ube unebhodlela lakhe lihlala endlini athathe imiphi yakhe afake leyo nto ahlale nayo ubaba uyithole kanjani pho lento makuthuba budlisiwe ngoba phela umuntu ahlala naye uyedwa makukwenze ukuthi uyaphuza uyedwa umuntu ahlala naye akaphuzi ubaba lo amlamayo bani kodwa nokuhlala endlini kagogo nje endlini kama wabo ukuthi bahlezi bakuyibekela into yabo babili iqale lapho ke imdlinzo ingakholakali yeah ubaba lo mayephuma elokhuzeni ngisibambile ubaba mayephuma ngiyakhumbula ukuthi ubaba uthi uyawazi amacala akho owawenze kufanele uwalungise kukhona yini la khona okwahlalwa phansi wawavuma amacala akhe emva usengisho nje emva kokuthi wena usulabelwe njenganomuntu ozoxova umndeni mawuthi ngenziwe ukuthi ubaba kukhona yini ngaphambi kokuthi nje aqala agibela imfene njengoba esenza kuke kwaxoxwa yini ukuthi wayenzani enganeni angikhumbuli kuxoxa engikhumbulayo nje ngikhumbula kuthiwa uthenga imbuzi 2 years geza ngento wayenza kodwa ukuthi ngikhumbule nje kuthiwa nangu ubiziwe kwakhulunywa kwathiwa wenzakala ukuthi akaze kuze kukhulunywa ngoba into esike sazi sayihlalela phansi iyona leyo gama ngoba ngabe sekuphoqa ukuthi abafowethu laba abazalwa wabanye ubaba kwezinye izingwe sizama ukuthi sihlanganisa amakhanda wabizwa wahlaliswa phansi ukuthi kucabangela ukuthi kokuyiwe emhlahlweni kwawuyena ovumela phezulu kuyiwe emhlahlweni engazi noma mhlambe kunento asithonya ngayo ngoba sifike kuphunywe negama kodwa vele sihlakazeke nomunye abhekele nomunye abhekele uma senifike emhlahlweni mase kufanele nje ngithathe isinqumo nje mase kufanele kuthathwe into vele sihlakazeke ukuthi nalabo obuthuthu uthembile kubona vele bona beshona phansi ngoba nje ngoba ngithathele isinqumo sokuthi ngize ngifike la kumkhandlo ngize ngabafonela izolo ukuthi abadala kunami ngabatshela impendulo kodwa ngizobuya nazo kusasa sengithake ngiyimele ngingedwa ngibona usixazulula ukuthi sizoqhamuka yini usala lapho nje ilapho ebese ngifuna ukungena khona okwenzela ukuthi isizobuye siyigoqe waphela ngithi kuzongicini ngokuthi kube nale sitting kuphela kuzofanele kube khona isigaba esilandelayo
So sithi asicheck-ke ukuthi umkhandlo ubufisa ukuthi ukulekelele kanjani la fanele singenelele khona thina njenganomkhandlu. Yebo sinazo izinto esizibonayo singakwazi ukuzikhuluma phezulu kwempilo yakho siwumkhandlu, kodwa sifuna ukwazi nje the actual mnyombo la ufuna nje ukusizakala khona. Ufuna ukuba ne-closure ngendaba ye-rape noma ufuna ukuthi kugezelwane kube khona indlela enibuyisana ngayo nobaba, noma fanele lolu daba lihlalelwe phansi umndeni mhlambe nathi sibe khona, noma fanele ngesaba khona ukuthi thina sizoba i-platform yokuthi siyakwazi ukusondela siliveze ukuthi nalo udaba uselikhulumile udadewethu siya kanjani phambili. Ngokwami bengicela ukuthi ke lihlalelwe phansi, mhlawumbe kube nesixazululo. Yebo, umndeni wonke kube nesixazululo uma ukuthi khona indlela ukuthi kugcine kubonakala ukuthi ngempela lokhu okuhleze sikuthola kuyikhona. Mayikhona indlela ukuthi kutholakale khona, ngoba njengamanje udidekile gcine noma ufike ekhaya ufike njengesihambi ufike ungazi uhamba ungavalekisile ngoba wazi uma uhamba uzohamba nani, uma ufike uzofika ulindwe yini. Akuyona impilo, akuyona impilo esiphila nokuthi sisizakala into zethu ivalekile ukhonjwa. Yes. So kushuthi uyabona ukuthi in as much as kungabe kuthiwa kuyahlala phansi umndeni uyakhuluma niyagezelana, mhlawumbe kufanele kube khona indlela akuhlawula ngayo. Ngenza nje isibonelo, ngaphela emakhaya izinto zisebenza ngokuhlawula, kuba khona indlela akuhlawula ngayo, kodwa futhi kufanele kuphinde kuvunyelwe isimo sokuthi iqedwa kanjani lento enenkinga yayo, ngoba iyashiwo yabona indlela okushiwo ngayo ukuthi kuthini esiswini nje sakwethu uqedile ngathi even ngoba makuthiwa mhlawumbe ngoba ngila seyigijimile lezo lwane zakhe zawumtshela ukuthi njengamanje ngikuphi zigade nje impilo yethu. Konke la isinyakaza khona ngibona ogada yonke la esenza khona something yena nje konke into esiyenzayo siyambikela. So ngifuna ukuthi nje masingasizakala kuleso simo. So ufuna mina ngokuzwa kwami ufuna ubaba babavumele nabo ukuthi uma ukuthi bafuna usizo kwenzeke ngendlela yabo nabo. Yes, shuthi makhulunywa naleyo nto leyo ukuthi okay uya ngathini thina njengabantu basemakhaya vele ke ingane ayikwazi ukuphatha ikhaya elomuntu omdala. Ezikade echaza usisi indaba kababa wakhe noma wakhe, kungenzeka ukuthi iyaba khona inkulumo eyaba khona ubaba wakhe nomfowabo esephumile ejele ezethi ke ubaba wabo akabageza, kodwa futhi kwangase inkulumo ubaba wabo azoyidlulisela einganeni, uyabo. So noma wabo futhi ubebavikela njengabantwana ukuthi kulungile izinto zingamlimaza yena enhlizweni, kodwa akazukwazi ukwenza njani ukuyidlulisela, because usisi ufike ngathi abazali bakhe abenzanga okwanele ukubavikela bona. Kanti abazali babe bavikela ngendlela engekho right, leyo ukuthi ngunkosikazi mnganile la ekhaya, leyo ukuthi ingane yakwethu le as much as yenze okubi kodwa futhi angikwazi ukuyilahla. Yayibona? So inkulumo ithi umndeni mkhulu unayo futhi support umndenini wakhe omunye. So ufisa ukuthi kuhlalwe phansi ngisho ukuthi siyafika kuyakhulunywa, then bese beyavoice bona ukuthi yena thina ngokwethu lesifuna ukuthi kwenzeke kanjena, kodwa ubaba siyamhlonipha njengomuntu omdala ekhaya, siyacela ukuthi naye asivumele ukuthi sizame ngendlela yethu engasuki kuye. Kodwa futhi ngokubuka kwami isinuko uma usisi eyibeka ubaba, asikwazi thina ukuyibeka ngendlela ukuthi ubaba abone ukuthi vele sebeyamsola. Yes. Fanele kube ukuthi indlela yokuthi kuhlanjululwana kanjani, nanokuthi mekuthi khona la ekukhulunywa ukuthi fanele kube khona indlela angahlawula ngayo based on izinto esezikhulunyiwe, then kube ukuthi uyahlawula. Kodwa ikakhulukazi nje ukuze akwazi ukuhlala nathi phansi asilalele thina ukuzokwakha nokuzokwenza iclosure kulomndeni, nokuthi akunikezwe mhlawumbe ithuba ingane ngoba zikazi zilithole ukuthi ke zihambe lendlela. Cha esingavala ngalo ncamalala mabiyela ukuthi
ukuzama ukuvula iplatform ukuthi akuhlalwe phansi kukhulunywe umndeni. Ngicathi yona into esingalandela ngayo le ukuthi sizosukumela udaba la sikwazi ukuthi ungqongqoza nje rape ya ingqongqoza kahle ngoba iqondene naye ngqo. Yes. Bese kuhlala phansi ke kakhulu nomndeni ugcina mhlawumbe kukhona izisombululo ezogcina ziba khona ngoba mengabe sithi singathi siyalilalela liphelele la then asawenzi lo msebenzi wethu ukuthi siwumkhandlu ongokuthi sakha isizwe nokuthi isizwe sisizakale ngathi. Ngiyacabanga ukuthi asesichazele kona udadewethu ngiyakholwa ukuthi ngiyaneliseka abafowethu ukuthi yes ukuthi udaba lakhe liyaqualify ukuthi silisukumele sihambe siyohlalelana phansi. Ngicathi nje singayivala kanjalo kwamanje unless mekhona mhlawumbe bafuna ukuvala ngako usisi Mabiyela I don't know kodwa nje ngibona ukuthi yeah kodwa futhi kuzosiza abantu abaningi. Yes Ngoba imindeni eminingi iphukile nje ngakho lokho ukuthi na ungazi ukuthi uzothembela kubani. Umuntu uma ehanjela umzali usuke ethembele kulo omfowabo kulo dadewabo. Uma ukuthi bona futhi baphendula bebeyisitha kuza kanjani ukuthi uzonda izingane zomfowabo? Ubulala kanjani ekhaya ngoba uma zona ziba ngcono kusho ukuthi nawe uzoba ngcono. Kunjalo. Cha dadewethu ngiyacabanga ukuthi sinqamala khona ufuna ukubala ngakho. No, awungithemba usho konke. Kuyibona nje ukuthi sihleleke ukuthi sikuhlangana nini. Kuyiwa kanjani. Yes. Dadewethu khona ufuna ukuqeda noma hayi singafana. Singavala. South Africa kunjalo ukuthi abali kadadewethu liyaqhubeka alizophelela khona la. Siyabonga. Ngiyakhuleka kundlo eMamakhosi, ngiyakhuleka emakhosini esizwe fellow South Africans. Igama lami inkosi yesizwe uSabelo Mnikathi. Namhlanje ke sizohlangana nodadewethu uXolile Biyela uzokhumbula ukuthi sahlala naye emkhandlwini wesizwe ezothula udaba lakhe olubhlungu nolidabukisayo lokuthi wadlwengulwa umuntu oyigazi lakhe noma abazalanayo naye omunye wobaba bakhe. Namhlanje ke siwumkhandlu wesizwe siyamphelezela ukuthi ke aye kwi-psychologist okuyiyona ezokhuluma naye ukuze kwazi ukumluleka ngokomqondo athole neclosure. Siyakhumbula ukuthi ke wakhala kakhulu ngesimo sokuthi uyafisa ukuthi inhliziyo yakhe ibe nokuthula njengoba adlwengula eneminyaka ephathi ka8 years kuya 10 years. Kuze kube manje ke akakazaza ukuthola ukuthula njengoba bungabanga khona ubulungiswa ngodaba oluthinta yena nokudlengula wakhe eseyingane. Siyangena ke njengamanje ukuphikelela khona kudokotela wengqondo. Okay, South Africa la bese sifikile ku 1301 olapho khona ke udokotela woluleka ngengqondo sizomthola khona. Nangu ke udadewethu njoba nibona nje eseqalile esegcwalisa ama document ekuthiwa akawadwalise ukuze ke ezokwazi ke kulungela ukungena ngaphakathi. Khumbula ukuthi ke ngesikwazi thina ukulithola ithuba lokungena naye ngaphakathi ngoba isession ezobe iprivate. Kodwa nje asizokwenza ukuthi uma ngabe eseqedile akwenzayo udadewethu nodokotela ngaphakathi uzosifica thina simlindile ngaphandle ukuze sicheck ukuthi isimo sakhe usizwa sinjani emva kuba esebonanile nodokotela. Sesiphinde sabuya njengoba kade sishilo ukuthi ke sihamba nodadewethu ukuthi simuse kwi-counseling ngaphakathi ukuze akwazi ukuthi abone i-psychologist akwazi ukuthula konke anako okuhlungu anabo phakathi enhlizweni yakhe ukuze agcine ethola iclosure. Siye sadecide ukuthi ke asiqale uhlelo lokuthi aye kwi-counseling kuqala before siqhubeke nodaba lakhe. Njoba ke siniye nabona ke eqaleni efika usebuyile ke ngaphakathi uyasitshela ke manje ukuthi konke kuhambe kahle kodwa ke sizonikeza ithuba ukuthi sizonikeza yena ithuba ukuthi asichazele ukuthi uzizwa kanjani emva kuba sebuya ngaphakathi ayobona i-psychologist. Dadewethu awusidobele isithombe nababukeli ukuthi usizwa kanjani emva kokuba usubuya ngaphakathi uyobona i-psychologist. Ngibingelele kubabukeli, ngibingelele nondaba zethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ube ngithole namhlanje. Umngena kwami ngaphakathi ngizizwa kukhona la engilahleka khona futhi ngiyabona ukuthi ukuhamba kwendlela ngizogcina ngi-right kakhulu ngendlela engifike ngathola ukwamukelela ngakhona ngaphakathi. Ngiyabonga kakhulu.
sengifisa ukuthi konke kube impumelelo. Siyabonga kakhulu dadewethu. Njengoba nimzuleke South Africa ukuthi uthi uhambe kahle kukhona umehluko awuzwayo enhlizweni yakhe kodwa ngoba sichazele kona uthe bamnikezile ikhadi lokuthi aphinde abuye ngeweekend azophinda azoconsulta futhi ukuze isession yakhe ingapheleli leya namhlanje noma sobe sesingasekho kule session yesibili kodwa yena uhambo lokuphola enhlizweni yakhe uzoqhubeka nayo. Ngithemba ukuthi ngikhuluma okuyibona kona. Bathi uphinde ubuye futhi. Okay. No, siyabonga kakhulu. South Africa asiyibambela kwamanje. Nanokuthi ke okunye besikuhlelile ukuthi mengabe sisuka la sizohamba siyohlangana nenduna yendawo yasesigodini sangakubo eMelmoti ukuze sithathe lolu daba silendove enduneni yendawo ukuze lukhulunyweke manje selikhulunywa umndeni ngohlelo ke enilaziyo ukuthi ke udadewethu wayesichazele wathini ngale nkathi ehlele emkhandlwini kodwa kwamanje siyibamba khona la. Angiphinde ngibingeleleke eNingizimu Afrika njengamanje sisendleleni njenganomkhandlu wesizwe sibheke ezweni laseMelmoti okunhloso yethu ke ukuthi siphelezele udadewethu usisixolile ngokuthi siyo handover ngokusemthethweni udaba lakhe asibikela lona lokuhlukumezeka ngokocansi kanjalo ke nazo zonke nje inkinga banazo ekhaya kubo ebaleni. Sitheke sizohamba siye enduneni yendawo yesigodi sangakubo sifike silithuleke lolu daba bese kuba ukuthi ke silidedela ke ezandleni ezifudumele zobuholi bendawo ukuze ke ubuholi bendawo buzongenelela ukukwazi ukuxazulula nokuthola izisombululo ngodaba oluthinta udadewethu uxolile. Njengoba nibona ke ukuthi indlela iyaqhubeka asimile siphikelele khona ke ezweni laseMelmoti njoba ke sigudla ke nje imango nemehlelo siphikelele khona lapha esigodini saseMelmoti. Angiqinisekise ke ukuthi njengamanje sihamba nodadewethu unobhala womkhandlu wesizwe uMabiyela Mthembu uhambisana ke nosihlalo womkhandlu wesizwe inkosi yesizwe uSabelo Mnikati. Ningizimu Afrika ke njoba nibona sesifikile esigodini sendawo yangakhona ngaboka sisixolile siphikeleleke khona ke lapha emzini wenduna yendawo ukuze sikwazi ukuthi ke udaba lethu silihandover ngendlela okuyiyona yona ngoba thina kuumsebenzi wethu njenganomkhandlu ukuthi awufiki uze kuthina uzothula udaba lakho bese kuba ukuthi ke siyalilalela liphelele kanjalo but sifuna ukuthi uma ngabe uthula udaba lakho kuthina sikwazi ukuthi silisebenze kuze kube wena uyasizakala. Khumbula ke ukuthi udadewethu uxolile simuse kwicounseling ngemva kokuza izinto ezishaqisayo ezimhlukumezile njengomuntu esifazane esemncane sase sithi asimthathe simuse kwicounseling kodokotela eThekwini laba baluleka ngengqondo njengamanje ke sila esigodini sangakubo ukuzohandover ke udaba lakhe kumathula okuyena oyinduna yalesigodi esikusona namhlanje. Sesifikile ke ekhaya khona la emzini wenduna sesizodileka ke silungiselela ukuthi ke silethuleke udaba ngokusemthethweni. Ningizimu Afrika ngenxa yezimo zomhlaba asimficanga unduna ekhona ekhaya uma ngabe uchaza ke umndeni uthi uthathwe isimo esiphuthumayo sesifo esivelile emndenini oseduzane ekhaya oLundi kodwa ke sabe sithi cha sizoyithatha inombolo sikwazi ukuthi ke simthinte simbikele udaba ngokuvunyelwa uyena simbikele khona ocingweni ngenxa ukuthi asikwazi ukuthi sisuke la sikhona eMelmoti siphikele lo Lundi siyohlangana naye ikakhulukazi njoba sazi ukuthi isimo ahamba ngaso asisihle siyisimo sesifo sasisithi sizokuhlonipha lokho okungcono sizomthinta ocingweni sikwazi ukuthi simazise ngodaba esilizele kuyena njenganenduna yesigodi salendawo. Hello. Sabona. Ngicela ukuthi ifoni isashajile ishaje amakhelwane umnikazi wayo. Oh, okay. Ungakwazi ukusikhulumisa nomama uNduna?
ifoni uyithathe kamakhelwane. Sacela usihambisela mama. Siyacela ukuthi usihambisela nje bese uyasho ukuthi yena besicela ukuthi asiphe indlebe sisekhaya. Lunge siyabonga. Mathula. Ngiyaphila mama njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noMabiyela wakamthembu ngikufake ku loudspeaker ngazi noma singakhuluma mama umayelana nodaba lika sisixolile wakabiyela sisekhaya besifikile kwathiwa awukho manje bengisacela ukuthi uthola indawo la singakwazi ukukhuluma khona eceleni ekhaya kuseshowe eMhlathuzana ngihamba ngodaba lomkhandlu wesizwe ngelunga lomphakathi ongaphansi kwakho usisi uxolile wakabiyela inkinga ke mangathi awunayo inetwork kahle angizwa ma kukuphi ekhaya mama xolo usixolile enduneni phezulu uyamazi usixolile wakabiyela enduneni mama usixolile usibhalele mina ngisebenza kumkhandlu wesizwe unenkosi yakwamnikathi usibhalele ngodaba lukababa abangahlelisene kahle ekhaya bese sithi ke sicela uzolethula kuwe udaba lwakhe ngoba siyalibona ukuthi lungaphezulu kwethu njengomuntu owumholi womphakathi sizwe ukuthi yena umama udaba ulithatha ulibeka kanjani angazi ke noma ngingakwazi yini ukuthi ngikhulume ngalo udaba akunankinga usisi ufike wasibikela ukuthi waba nenkinga yokunukubezeka ngokocansi enukubezwa umfowabo kababa wakhe ikhona ke okusithathile kwasibeka la asikhona sazama ukuthi singamsiza kanjani neyinkinga nje ababhekene nazo zenhlalo ekhaya ukuthi akuhlalekile kahle uthi kusukela nje esemncane yena kwenzeka lokho kwaze kwahamba abazali bakhe bobabili ngoba njengamanje besele naye ubaba egcekeni angazi noma ayikho into enjalo wakwayizwa ngabe ngamanga angikwazi la ngenza uphinde kodwa mina endleleni zami angikwazi angazi njengabantu abazoba umlomo wakhe into ebeyisifiso sethu ukuthi ke kuhlalwe phansi kukhulunywe kubonakala ukuthi ikhona yini into engaba isombululo kuphela bese ngeke size silikhuluma udaba olingaka oluthinta umndeni ngaphandle kwakho useduze umholi umphakathi uthi unesifiso sokuthi kuhlalwe phansi kukhulunywe ukuze alulame ngaphakathi emoyeni ngoba ufike kithi emasontweni amabili edlule samthatha samyisa kwicounseling ukuze ayolulewa ngoba bebonakala nje umuntu olimele kakhulu emoyeni kodwa ke futhi akuye yedwa ngoba sekuze kwachaphazeleka ngisho naseyinganeni zakwabo ukhona Mathula ma ukuthi uyafisa ukukhuluma naye ningakhuluma anginalo utho ke mama nawe yebo sawana ngiyaphila inkinga lezi zakwabiyela nje ihlala zigqumbuke so manje akulungiseki lutho
Angithi indaba iqale ngalo ukuze ugcine sekufika kulesi simo sekusona njengamanje. Indaba yaqala khona ngithi ngisamncane. Hayi ukuthi kwenzeke manje. Ngiyakuzwa lokho ndaba. Ngoba ukuba wena mhlambe ikulunga nokubeka nabe siyazima lapho kodwa njengoba ningisebenza phakathi Engicabanga ukuthi ngikubeka esithombeni ngicabanga ukuthi into okuyiyona msuka egcine kwenza isimo ekugcekeni kuze kube kanje yileyo. Kodwa kuningi okufanele sidlule kukhona. Okudinga ngicabanga ukuthi kuyakudinga wena njengomphathi wesigodi. Kodwa kuyiyona inhloko kufanele iqalwe kuyona kuqale la kwaze kwahamba kwafika la ngoba sekukanje. Yebo ngibabikele lo bhuti. Ibona laba basemndenini laba phesheya nabaphezulu nokumama lo kwamagwazi. So nayizolo futhi ngibafonelile ngabatshela ukuthi sizoza labantu engihamba nabo umkhandlu wesizwe bathe bacela ukuthi lolu daba liqale lobike endunini qala. So ongakwazi ukuphumelela ukuthi ebe khona kusasa namhlanje ingaba khona base besho ukuthi babhizi ke kodwa mangabe selibikiwe udaba enduneni sebeyozwa ukuthi unqubekela phambili iyakuphike sebethintana bonke nalabo abanye ke. Ngicabanga ukuthi kusafanele ukuthi mangabe sekusukwa la mhlambe kube arrange usuku lokuthi uzohlangalwana imphathi kukhuluma. Kodwa ngibuka mina isigaba esikhulu. Uma kuwukuthi kunenkinga sengiyedlula lesigabeni somthetho. Ngabona noma ngizosuka ngibona ngesigaba somthetho ukuthi ungakaze umhlale abesinto lesifuthi ukuthi hayi kuhlale besesilela la ingaphe Hayi ngicabanga ukuthi mhlawumbe umkhandlu wesizwe ubuwenzela ukuthi kube naleso sizotha nokuthi mase lisebenzeke udaba kungabe sekuba sengathi bakweqe ngaphezulu khona. Mathula. Yebo mama. Hayi, ngendlela engibuka ngayo mina akufuneke nje umndeni ukuhlala ngokuthanda. Ngoba nami makuwukuthi umndeni uyohluleka angeke ngawo amandla okuhlala okwathatha ngesikhathi ngoba eyilungu kunokubenzeka ngephakathi. Wona kungadicide ukuthi kanjani. Kodwa ndokwamanje umndeni awuthina bese siyelalela ukuthi uyohluleka. Cha siyabonga kakhulu ma siyabonga nje isikhathi osiphe sona. Siyathemba ukuthi ke kodwa njengomuntu osuzwile ukuthi ukukhona inkinga ekhona usuyobheka nawe uze ukuthi ikhona into enqubekela phambili ekeyenzeka. Ngoba sesifikile thina umntwana lona ungaphansi kwabazali akakwazi ukuthi avele aqonge ekhaya njengoba nje kukhona umuntu oyise egcekeni. Ingakho ke thina besize sazoyikhalela ukuthi uzweni kodwa ke siyasihlonipha futhi nesinqumo sakho sokuthi aluqale emndenini kuhlale phansi umndeni. Ngoba into eyayiyenzeke ngendlela okuyaye kwenzeke ngayo uma kuwukuthi umndeni ukuthi hayi sicela ukuthi singakha kukhona indoni
nalokho kuyenzeka. Kodwa kusukela hayi ukuthi kusukela esigabeni lokuthi indeni yasibhekele. Kusuke ngizoba indlebe, kube ubufakazi ukuthi kwenzakaleni kumele kanjani. Nalokho kuyenzeka. Hayi. Siyabonga kakhulu mama. Ngiyacabanga ukuthi sekufanele ukuthi sivumelane ngegama elilodwa ukuthi senze njani ukusuka lana. Siyabonga kakhulu ngesikhathi. Siyabonga. Sanibonani babukele emakhaya. Sifikile ke endaweni yakwayanguye esigodini sasencanini. Njengoba nibenilwazi udaba siqalile lika sisuxolile. Sifikile ke namhlanje sizoqhubeka nalo sisiqolile angihambi ngedwa ke umabiyelo onibingelelayo unkosikazi kaMthembu noma lini izulu imvula sihamba udaka siyehla sinyuka endaweni yaseMelmoti kodwa ke sifikile ngoba udaba kasisiqolile lusithintile mina njengonkosikazi kaMthembu nje la isizwe soba wamkhulu lesi ngihamba nosihlalo womkhandlo wesizwe inkosi ngisacela ukuthi bingelele bese ngiyaqhubeka. South Africa asinibingelele njengoba seshilo udadewethu Mabiyela igama inkosi yesizwe usabelo mlekathi namhlanje ke sikhona la endaweni udadewethu ukuzoqhubeka udaba lakhe njengoba ke eshilo udadewethu sizolithula namhlanje kodwa uyena ophethe konke ngane zakwethu bantu sizwe sikaphunga noMageba namanje futhi siyaphinda sithi induku enhle ithungela ubandla sifikile la size enduneni ukuze udaba likasisi luthathwe lubeke kwesinye isigaba njengamanje sifike induni ingekho njengoba nje lento le kuyinto ebesingeke size sikwazi senze ukuthi sifone senze iappointment yokuthi yena hayi namhlanje sizofika ngabe sithi nawe uyazi ke ukuthi emakhaya izinto zenziwa kanjani kodwa ke ngeke size sihambe singazwini ukuthi induna ithini ngalolu daba noma ngisho sesihambile uzosala aphile kanjani la endaweni yangakubo uyethola yini closure senzela ukuthi sibone nje kodwa kubalekile ukuthi sisiqolile sehambile kuya kwicounseling umkhandlo ukuthathile wamisa kwicounseling akayanga kanye uye kabili senzela ukuthi inhliziyo yakhe ibe ngcono njengamanje nje sekufanele ukuthi induna ke ithathe isigaba esilandelayo sibone ukuthi impilo yakhe ishintsheka kanjani uyakwazi ukuphila nezingane zakwabo bakhe ikhaya uqhutsheke kuyiwe phambili asiyabonga kakhulu njengoba kubalulekile kakhulu ukuthi indaba ezisensitive njengalokhu kade uxolile singathi nathi njenganomkhandlu wesizwe ngendlela okuyiyona yona nangokuhlonipha nje indlela ekusetshenzwa ngayo emakhaya sifikile-ke sikhona namhlanje sikhona la endaweni yaseMelmoti la enduneni kodwa-ke into esiyicelile siyaba sinikezele inamba ukuze sikwazi ukumfonela simchazele futhi ngodaba bese kuba ukuthi-ke njengoba kuthiwa uye ngasemngcwabeni mengabe ebuya uzobe sazi ukuthi usezosebenza udaba othinta udadewethu usisiqolile. Ngiyacela-ke ngiyaphathisa futhi kini nonke sizwe sikaphunga noMageba uma ukuthi khona umuntu onodaba ahleli phezu kwalo siyacela ukuthi asithinte ku-WhatsApp enambeni yethu e-060 377 1713 siyacela nje uma ukuthi unalo nje udaba ofisa ukuthi sikulele ngalo njengomkhandlo siyohamba lina liduma njengoba lina nje simele udaba likasisiqolile ukuthi akayithole kodwa iclosure akhole naye kunjalo Mabiyela la sifike sihluke khona thina ngoba thina senze i-podcast sathi siyazinikela ngesikhathi sethu siyazinikela ngempilo yethu ukuthi sisebenzele abantu sisebenzele South Africa ingakho namhlanje siyila endaweni yaseMelmoti linethi izulu ngoba sithi asililaleli udaba lakho kuphela bese liphelela kanjalo kodwa siyalilalela bese siyalisebenza kuze kuyofika ekugcineni ngoba sinethemba ukuthi ngoba sesiyila enduneni uzosizakala kodwa nawo sisiqolile phela yena sengasho ukuthi ibanga ngoba sesilihambile nje yena usisiqolile yena ubona kanjani ngiyabonga ukuthola leli thuba ngiyabonga ukuthi sesihambe nodaba sasifika la esifika khona namhlanje ukuthi sizobheka indaba ngebhadi bese sificana indaba so ngicabanga ukuthi mhlambe sekuzozwakala indaba ezithi mangabe mhlambe sebefonela yona induna ukuthi ukusuka la siya phambili kubhekwana komjabulisa kakhulu
thina nje sijabule sisixolile ukuthi sikwazile ukuthi sihambe size sifike lana sihamba nawe futhi indaba yakho nawe uyakujabulela ukuthi sisukumele siyithathele phezulu. Ngiyabonga nje indaba ezithi ngiyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi ukuyaphambili sizoqhubeka futhi sibambisana. Kunjalo umkhandlu wesizwe ukhonela kona ukuthi ukusebulekelele wena okhona lapha ngasemakhaya nanoma ngathiwa isiphi isimo obhekene naso, ngabe isimo esiqondene nempilo obhekene nayo ekhaya noma emphakathini, sithinte uzokwazi ukuthi sibulekelele. Ningizimu Afrika silithulile ke udaba enduneni ocingweni. Ngiyathemba ukuthi ke iSouth Africa izwele ukuthi uchaze wathini unduna ngodaba lika sisixolile, ukuvezile ukuthi njoba kuudaba olithinta nendaba okunyukubezeka ngokocansi akulona kona udaba olula, udaba olunzima kakhulu. Bese thi kuzofanele umndeni uhlele usuku lokwenza umhlangano ebese bayambiza naye njenganenduna abe umuntu ozoba umuntu oneutral, abe partner nendawo, alalele izethulo ezenziwa uxolile kanjalo nezethulo ezenziwa ulo osingamthatha njenganomsolwa omnyukubezi. Ebese ke kuyabonakala ukuthi emva kwaloko bazolisingetha kanjani udaba lika sisixolile ukuya phambili. Thina njenganomkhandlu wesizwe sifisa ukuthi siyabonga kakhulu kini South Africa ngokusinikeza support namandla ukuthi siqhubekele phambili ukulekelela iningizimu Afrika. Asiqinisekise ukuthi ke nanoma ubani onenkinga, ngabe umuntu ohlala emgaqweni kodwa unesifiso sokuthi uyafisa ukubuyela ekhaya ngelinye ilanga, sibhalele kule number ekhona le screenini usho ukuthi umuntu ohlele esimeni esingesihle sasemgaqweni kodwa uyafisa ukulungisa impilo yakho. Sizokubiza emkhandlwini sihlale nawe phansi silalele udaba lakho ebese siyakulekelela ngokuthi sikeze sikunakekela ngokuthi sikuthengele mhlambe nani ingubo nje ezimbili ezintathu nezicathula, ube clean ube muhle, sikuthathe sihambise ekhaya siyokhulumela nomndeni wakho, sishweleze ngawo wonke amaphutho owenzile. Kodwa khona sizobe sikwenza lokho, siyoqale futhi siwulalele nomndeni ukuthi umonakalo owenzile wena njenganomuntu owabaleka ekhaya ungakanani, ebese sikushwelezela sikucelela ukuthi siyafisa ukuthi bakubuyisele emphakathini. Kodwa lokho asigcini ngako ngenxa ukuthi umuntu osehlala emgaqweni izinto eziningi zisuke sezilimele noma umqondo wakho usuke usulimele kakhulu, so ungamthatha umuntu umbuyisele emphakathini kanti uzophinde futhi one. So ngaleyo ndlela siyamthula simphelezele emndenini wakhe kodwa simshiye, siyamthatha simuse rehab eseduzane bese sithi rehab ayimlekeleleke ukwazi ukuthi imhlumelelise isimilo akwazi ukubuyela esigabeni sokuba umuntu okwazi ukuthi ahlale nomphakathi. Njengoba bengisachaza ukuthi asibe sesikushiya ke emndenini noma emphakathini, kodwa ke siyakuthatha njenganomkhandlu wesizwe sikuse kwi-rehab eseduzane ukuze uzokwazi ukuthi ke bakulekelele ukuthi bakuklinze, bakuhlumelelise ngesimilo, ukwazi ukuba sesigabeni sokuvumeleka ukuhlala nabantu nokuhlangana nomphakathi. Ngaleyo ndlela thina siwumkhandlu wesizwe suke sesiwenzile kumsebenzi wethu wokuzama ukuxazulula nokulungisa nokusiza abantu abafisa ukusizakala emphakathini. Akukona ke lokho ke esikwenzayo njoba siye saveza sikhuluma noMabiyela emvuleni nibona sifikile endaweni yaseMelmont, sikuvezile ukuthi ke ziningi izinto esizilalelayo sikwazi ukuthi sizakalise umphakathi. Uyasibhalela nje wena uchaza udaba lakho emkhandlweni ngale nkathi usukuhleli ebese siyakulekelela. Ngakho lamuhla ngothi ngithi siyabonga South Africa.